Ngiyaphila nami. Bengiphethele indaba phela Skoni. Uzwile phela ngale kamakhelwane bathi sebamlahlile phela umama ngale. Ngiyakutshela wena mfazi. Akekho usaphumulisa emsebenzini. Ngisathi ngidembezele phela indaba. Uthi bebamutrap izolo. Umsinda zangilale. Yebo. I'm teasing, boy. Nkosikazi. Yebo, sasicela-ke phela ukuthi ayibesibuya phela. Nkosikazi. Yebo. Lana. Ngihamba ngiyemsebenzini ngithola amabhoda esikhulu. Bengingazi ukuthi uzosheshukile insizwa. Ngothi uzopheka. Wayengapheki. Waphekanga ngani? Bengithi Awuphekanga ngani? Manje yabara. Masakho sendlini kanti masihlala ukhala kangaka indaba. Ubabushaye mama engiphazamisa isikoleni. Yo, asikhiphi. Ngathi kumele siphakamele kunoba umdlovu asamsetshela amaphoyisa ngale dama ngithande Isikhole sikhuluma nomama. uyazi ukuthi umama akafuni sitshela amaphoyisa. Mina waze wayiphula inhliziyo yami ngikutshela zonke inkinga zami ngikuthande Baba uhlala kushaya kanje angeke sesiye emaphoyiseni angeke. bajaba ngicela ngimtshela ukuthi babe nangangishaya. Ukwenzani manje? Ukwenzani manje? Hayi. Ngilobhuti nje naye uzosebenza. Ubhuti uzosebenza. Angeke akaboshwe lo muntu akaboshwe angeke phela. Nesifabeni umuntu osondlala nje uyosondlala. Mama uyomu uyaphazamiseka emfundweni zakhe. Kodwa akangishayanga. Bekakwenzani izolo bekakwenzani? Angeke sesiye emaphoyiseni angeke. Ngiyephuza ukuthi azangiphela. Ayikho ke nje. Abangishayi Angeke mina ngamane mina ngeke isikole ngiyokusebenza ukuthi hlala ubhola. Asiyeke isikole Hayi ukuthi hlala ubhola. Angeke phela uyashaya. Thina siya emaphoyiseni siya emaphoyiseni. Hawu siya. sebekhulumile ngathona bathi ngeke siye ndawo sebekhulumile ngathona bathi ngeke sifike ndawo bana mama siyongena la sizophumelela bana mama siyongena la sizophumelela Ushawa mama angeke asamba phoyisa lo muntu asamba yabona phoyisa ila ekhaya angeke maphoyisa ashawa mama ufuna umbophe waphoyisa ufuna umbophe amdlovu nje ufuna umbophe shawa mama kanjalo naye umsayo. baphoyisa Nayehlisa umoya isho senkhona. Bafana bami. Uyazi lapho uyomangala usubona ngamehlo akho bheka kumanje ngikhuluma luphu siba record. Awu baba eish zawona Sawubona. Njani? Ukhala ngani? Angikhali ngalutho.
Nenkinga enkulu kabi. Inkinga yiphi ngasuka abantwana la kakho beze police station bazongirepotela ngalento oyenzayo. And angiyithandisisi ngalento oyenzayo. Abantwana bakhala ngawo ubusuku nemini. Bakhala ngami. Bathi umbeke isandla ubusuku nemini umntwana akasakhona ukufunda esikolweni ngalento lokwenza ngakhona. Thini kuwe ngaphakathi? Thami ngokushaya umama thami Thini kuwe ngaphakathi? Thini kuwe ngaphakathi mawenza Kokuqala ufika kwami gcoba isigcobo. Yindle endoda le. First 2 ufika la uzongitshela letsambathe ngongitshela yona. Uba. Hawu. Uba. Thami. Thami amaphoyisa thami. Uba. Awubuthi. Makhumani. Yebo baba. Ngengiloko memeza kangaka athi yahlanya mina. Ziphi ingane zakho? Zilandi. Ngiyazifuna manje azizi. Lungile. Lungile. Yazi ingane zakho asahloniphi ofanele uzibize ke u2 ofuna bona. Ma. Ngazosimela sondela la. Sondela. Upho munye upho. Futhi uzomunye. Bonti. Hamba. Hawu. Ngiyangijwayela. Kufanele ngichazele kahle kwenzakala. Wetha njani ngiyasebenza phela mina yimali thami. Bengalali nto. Thami ngiyasebenza la. Kusebenza njani? Mhlawumbe ngizoyisebenzisa nje ukuthi ngithinta abanye. Thami kade wathi thami. Ni luthu. Niyahamba nolanda bondlovu. Lungile. Niyahamba nolanda bondlovu le. Police station zobaletha la bondlovu. Besiphathi bangena ngegqoko la ekwabo. Nawusigcokile. Angazi mina. Ngiyindoda mina la ekwabo. Awubaza bondlovu wena. Uwonika labantwana bahambe uboreport kundlovu. Akusi. Sengiyakushaya amakhumalo mina. Njengaliwe. Awushaya. Akakushayi uba ujame nje. Yewe. Mara baba ujame kanje. Asina mama sihlelele la. Hayi. Na mama Siza yena umamethi mari uyamphikela. No sinabazali nje. Nalelandla. Khuluma nani ukuthi Nina. Uphinde futhi. Ngibona amaphoyisa la endlini. Ngikhashela. Asikhombi. Futhi nje. Ngihloniphi baba. Lonke futhi nje. Manje. Akusadliwa la endlini. Hayi. Hey. Anganda vele mina ubhutami uzosebenza. Maye lungile. Akahamba azosebenza phela. Usafunda ugrade 12. Lalela. La endlini. Ngosefa ngalikhikhe. Ongaphandle ulala le ngaphandle. Sezwana Ngaqeda iMexico wami. ngo8 ngithatha amafoni wonke futhi. Niyakho makhuma ngiyayifaka phakathi. Indaba wena buya ngabona yini? Mina phela mina ngindoda ngiyasebenza. Nobhutami. Ngisho noma ngabuya Nobhutami ngo12. uyindoda. Kufanele imbuzi ukuthi ngibuyaphi. Mina vele nginabazali. Nabazali. Mina nginabazali. Kakhulu kanjalo. Vema nginabazali. Mina baba ngisasebenzakalani baba. Because baba ngaqeda iMexico wami mina baba. Ngizosisiza. Hambo sebenza. Hayi. Wena. Ngishona nomama. Unanda. Hamba thatha mama wakho. Thatha. Uhambe. Uhlala ngaphandle. Thatha nihambe la. No. Ufuna ukusala nawe.